Salibonani, salibonani lonke kumagumbi amane omhlaba. Okhulumayo ngumfana uPhathisani Dube, lapho sibala ugwalo oluthi Mama Liqhawekazi, ugwalo lapho siphakamisa kakhulu umama owama isibindi lapho izinto zinzima. Kuyisifiso sethu ukuthi wonke umama ongazange waba lenhlanhla yokuba lesibindi lapho izinto zinzima afunde kuye uMasibanda. Okhulumayo ngumfana uPhathisani wakoDube. Namhlanje ke sikusahluko 15, usahluko 15 wethu ule subtitle othi ethi edilini. Okay, umama liqhawekazi, isahluko 15, edilini. Abanye abantu balenhlanhla empilweni, usungamangala bethwala nzima, ubazwele ucabanga ukuthi kuphelile ngempilo yabo, kanti kayikaqali. UJehova nxa engakahleli waqeda, kusuka kube sengathi mhlawumbe umhlaba ukufulathele. Ngokuya kwesikhathi usuzabona izinto zilunga kancane kancane, zibe ngcono kulakudala, kungoba kuyabe sekuyisikhathi sakhe ohlelayo. Yikho abaziyo besithi yonke into ilesikhathi sayo. Kwesinye isikhathi kuthiwa bakhona abantu okumele basuduke empilweni yakho ukuze izinto zihambe kuhle, ngoba labo bantu basuka bekuvimbela impumelelo. UTholokuhle uzipholele endlini yakhe eNkulumane koBulawayo, ubukele umabona kude njalo inhliziyo idlala lephaphu. Engaphinda enze njani nanko uthole ucingo oluvela kusiwela wakhe ngayizolo. Aze afise sengathi ngabe uhle andize esuka eGoli ukuze aphange afike. Acule ingoma ayikhonzileyo ethi sayibamba sayidudula impi kaSathane. Kusenjalo kungene ucingo oluvela kuMasibanda, abobotheke eluphendula esithi, Masibanda, ngaze ngajabula ukubamba ucingo oluvela kuwe. Kanti ubuya nini? Angithi ubuthi uyeza. Lani bantu beGoli ngokuphosisa so, hey. Kuhlekwe kakhulu njengoba beligwayi lenhlaba nje. Aphendule uMasibanda, yazi ngitshayelwe ngumfazi wekhiwa lami ucingo, uLiyani. Ungitshele wathi ngeke ngisaya ekhaya njalo secabange ukungisusa ehofisini bangibuyisele endlini lapho engaqala khona ukusebenza. Ungitshelani Masibanda? Sebekuloyile yini abathakathi baseNdandula? Kambe wena usuzisebenzela kuhle kangaka? Kungithola okuhle esemangele. Zwana phela ukuthi ngithini. Ngidane kakhulu yazi, ngabona sengathi umhlaba usudilika, ngaba mdambiyana. Kungimangalisile nxa ngithola iphetshana ehofisini lisithi sengixotshiwe emsebenzini njalo bona basavakatshela eCape Town. Ngisamangele kanjalo, ikhiwa eliyindoda uRory Plitt lathutsha libobotheka lathi, Surprise, we were just pulling your leg. Qede langinika izihluthulelo zemota yohlobo lweMazda ebiza izinkulungwane lezinkulungwane zamarandi. Lathi yisipho sami. Bathe bangibonga ngakho konke engikwenzileyo njalo bangifisela okuhle, nanko sengizehlala ekhaya. Baphinda bathenga inyama kwabuswa sebengivalelisa. Bakhalile ebengisebenza labo besithi bazangikhumbula ngesimilo lobuntu bami. Njengoba bekhona kulumhlaba abalomona, babelomhobholo-ke, banginxaphela baphinda banginyonkoloza. Abanye bathi kudala besebenza kuleyo nkampani kodwa abakaze bathole lutho, kutsho ukuthi ngiyaloya njalo ngilomuthi omubi. Maye, maye, mbonge uJehova mphefumulo wakho. UThixo mkhulu Masibanda, ungakhohlwa ukuphinda uguqe ukhuleke ubonge umusa ongaka. Pho uyenelisa yini ukutshayela mama? Kungitholokuhle engasela nkani. Ngikwazela ngaphi ukutshayisa babakazi? Ngikubonge ngani kodwa babakazi wami, kungayisuwe lamuhla aluba ngingaphi? Isifiso sami yikuthi uMdali akugcine uze uphume inwele ezimhlophe uphinde ubhadwe ngodaka emhlane. Yazi ngibusiswe kakhulu konke lokhu kungenxa yakho. Ngiyabonga Masibanda. Ungaxhumana loSiwela ukuze akuncede ngokutshayela imota yakho, laye uza ngapha vele kusasa. Kuvunyelwane qede kuvaleliswane sekungumthabo wodwa. Ngemva kwamalanga amabili itheleke ngovivi imota kaMaSibanda ivela eGoli. Kudunyelwane kukhalwe inyembezi zenjabulo omakhelwane balunguze bengasaqedi bebabaza impahla eziphathelwe uTholokuhle. UMaSibanda abazise ukuthi ufisa ukudlulela eNdandula ngelilandelayo bavumelane. Kusendandula, kusemini bebade. UNakadamu uthe ezihlalele emthunzini wabona imota ingena ekhaya. Njengoba esebonela eduze wasondela wabonani kanti nguMaSibanda sibili oselemota. Ihlume injabulo ekhaya abanye balunguze ngezikhala zezihlahla bezibuza ukuthi ngubani sibili. Iqunyiwe imilomo yaboMaMpofu labo bonke oMaMgobhozi bendawo kanti bengaba besamazi uMaSibanda ngenxa yobuhle ayibo. Bafike ngobunengi sibili abavela eGoli kodwa lapho ubaqathanisa loMaSibanda ohamba phambili nguye. Yibunkanyankanya emzini wakhe izibane zikhanyise amagumbi wonke womuzi. UMathuthu uhlezi ubambe ikhanda koMakhelela. UMaSiziba kafuni lakumbona ulokhe emnyonkoloza. UMakhelela uyetshwaleni njengenjwayelo. Mama, manje ubabomdala kasimniki ukudla lamhla? KunguLindokuhle ngesikhathi besidla bezivalele endlini. Wena Lindokuhle uyasebenza lapha ekhaya? Dlana uthule wekele ukungibangela umsindo mina. Nxa umzwela hamba uyemupha okwakho ukudla izakubulala indlala oyi. Kukhulume uMaSiziba esehwaqile. Isihlasele indlala kumathuthu amathumbu asetshaya umlozwi. Nxa ungela okwakho ukuhlupheka uhlupheka ngamandla kodwa kungabi khona ongakwenza. Aphume ngesihle aqonde komduli. Uyakuzonda ukuya khona nanko umfowabo akamfihleli umtshela iqiniso abathi liyababa. Inhloni zokubingelela abantu ahlangana labo ziyamthapha. Athi nxa efika uMathuthu, umduli ahle abone ngendebe ezimhlophe langokulenga ukuthi ulambile. Umazi emqonda umkaMakhelela ukuthi izihlobo zakibo kandoda akazithandi. Hawu, sekathando, njengoba usufana lenkubabulongwe nje mnewethu, ube uyakubona-ke ukuthi isala kutshelwa sibona ngomopho. Ubusuzilwe yini ukuthi wayengumkakho ubuye ngovava lwemota ibitshayelwa nguSiwela umyeni kaTholokuhle. Bakhona ngale khathesi ungithola ngipholitsha izicathulo nje ngiyakhona ngimenyiwe emcimbini wokuvula umuzi lamuhla inyama sizayidla size silale khona uyafuna sihambe yini kutsho uMduli abe esememeza umkakhe esithi akalungisele uMathuthu okuya ngasethunjini. Uyafisa ukuhamba uMathuthu kodwa uyazibuza ukuthi uzamkhangelelwa ngubani phela lokhe wamcina eCowdray Park emhlanyela lapho esahlanyezwa uNakaSibongiseni kanti impilo inje sibili. Mnewethu, ngicela lingincengele kuMaSibanda litshele loTholokuhle ukuthi angivakatshele koMakhelela mina angisoze ngenelise ukuya khona kangimenywanga njalo Ngiyazisola kakhulu ngesenzo sami. Ngiyafisa ukubona abantwabami kodwa kangazi ngiqalele ngaphi. Ekhuluma esidla uMathuthu sengathi isitshwala wasicina ngomnyaka ophelileyo nanko ucupha izigaqa ezingaka. Angazi loba uzakuxolela yini uMaSibanda Mathuthu. Nxa engakuxolela hatshi inhliziyo yakhe ngingayihlonipha sibili. Wahlupheka kakhulu ngenxa yakho lowa mama. Uyakhumbula Mathuthu ugiya ungithethisa phambi kwakhe kuyimi ngeke ngixole. Wawuhlanya mntakababa ukhohlwa ukuthi loba inyoni ingandiza njani iwanatha lapha phansi amanzi. Wahala abantwabakho waze wabapha usobhuku yena usuke wambona yini usobhuku? Athule kube sengathi akezwanga uMathuthu. Asukume uma uMduli ayegqoka isudu yakhe yelifa eyisikotshi, abophe lontanjana, lomkakhe uselungile. Kuyabe kungabizwa ozwayo, kunxuswe abantu abanengi kakhulu, behlukane oMduli noMathuthu. Athi nxa efika uMathuthu, athi nxa efika koMakhelela uMathuthu athole uMakhelela esekhona. Nxa engena nje uMaSiziba ahle anxaphe esithi, Kanti kawuyi enxiweni lwakho ngani wena baba? Kawuboni ngani ukuthi uyasihlupha lapha ekhaya? Engaphenduli uMathuthu aqonde nta kuMakhelela afike amsukumise ngodlame amgxavune ngeyembe athi, Ungumthakathi wena Makhelela uyezwa, uyintsha yomuntu mphu, uchithe umuzi wami izolo lamuhla lingikhangela njengengcekeza lomkakho. Zingaphi inkomo zami? Impahla zami ke? Amfuqele khatshana adiyazele ayekuthi gange siphundu phansi uMakhelela aphinde asukume ezithintitha esihwabha esithi, Ungangizwa ngozipho njengethanga mina, ungangizwa ungakwenzi lokho, angincengi kuba lobuhlobo lawe mina, umyanga into eyadliwa ngabafazi koBulawayo le, usufunani lapha? Ye, isehluleki sendoda lesi into yaqonywa kwangathi iyaqabuka. Lawo mazwi kaMakhelela amjuje uMathuthu okwameva enhliziyweni. Aqhubeke uMakhelela ekhafula esithi, Ngithe phuma uphele emzini wami, hamba uyebuya esivande sakho, uyevusa lonxiwa lwakho loluyana. Wazikhethela ukuba yimpohlo, lokukubiza ngomnewethu yikwenza nje ngoba uyayangisa. UMaSiziba ayiqage inkulumo kaMakhela ethi, Wasiza mina baba, bengingasaphefumuli kuhle vele lapha ekhaya. Wake wasibona ngaphi isibaya esibuswa zinkunzi ezimbili? He! Kuhle kumcacele ukuthi akafunwa lapha uMathuthu, awufulathele lumuzi zisehla inyembezi, ingqondo yakhe ithi akayezibophela kuhle kuphele ngaye. Selisebuthambameni ilanga koMasibanda kuyabuswa kakhulu. Ngubani owayesazi ukuthi uyoke ahlanganise abantu ngobuhle? NgoPhezukonke akusimuntu yibunyonyo lapha ekhaya. UNakadamu ulokhe ebabaza esithi uMasibanda useyinkazana uqobo. Empelweni ulikhuphulile izinga labesifazana abanengi. Abanengi bengaliwa ngamadoda basuka belimale kokuphela engqondweni lasemoyeni bacine beziwisela emgodini ongelamkhawulo. Bayabe sebebona sengathi impilo yabo isiphelile kodwa uMaSibanda ume isibindi wema labantwabakhe lamuhla uliqhawekazi isithunzi samadoda amanengi usibeka phansi. Ngumfazi kuzwa lo msobho. Mina sengimfuna uMasibanda phela lapha ngiyabe ngithole igolide sibili. Kususa uMaphosa indoda enothileyo kulindawo isivele yalenga inhliziyo yakhe kodwa yena elomfazi. Usuphuzile Maphosa, kudala ngikhulume loTholokuhle sengilinde impendulo kuye. Phela mina ngingumfelwa nxa ngingathola uMasibanda lamanxeba ami engaphola sibili. Uphendula uMsobho. Uyahlanya wena Msobho. UMasibanda uyasisa ngaphi isidakwa esinjengawe? Maphosa, wena ulomfazi kawulanhloni, ubokweneliswa yilokhu olakho. Msobho, ungafuni ngisebenzise ezinye izikhali ezingabonakaliyo uyezwa? Hawu, usungisongela Maphosa. Mina kangesabi lutho futhi akula muntu ongamaziyo ugogo wami uMaMkhize lapho. Asethobelene lamhla amadoda ebanga uMaSibanda abakade bengamboni ubuhle izolo ngoba eyisihlupheko. Kunjalo emhlabeni kuhlala kulezimanga zabantu. Asukume ebingelele abantu bonke uMaSibanda aphinde abonge ngokuba khona kwabo edilini lakhe lamhla. Kusenjalo abone uMathuthu engena ekhaya ehamba kancane kancane njalo emanephunempu. Abantu bonke bezwakale ngokumangala bebabaza abakubonayo. Ame kancane ukukhuluma uMaSibanda athi nxa esembona esehlezi phansi uMathuthu aqhubeke esithi, Zihlobo labangane, othathawese kanye lezitha zakulendawo. Ngiyalibonga kakhulu ngokwamukela kwenu isimemo sami sedili lokuvula umuzi wami. UNkulunkulu muhle zihlobo zami, lami nginje kangikholwa lokhu. angenzele khona kusafana lephupho. Abanengi benu liyayazi impilo yami yonke. Ngaphezu kwakho konke, ngicela ukubonga amaqhawekazi empilo yami amabili angenze ngaba ngumuntu kulumhlaba. Bangifundisile ukuthi umuntu ngumuntu ngabantu. KuTholokuhle onguyisekazi wabantwabami, lomama uNakadamu Kungayisiyini lamhla kangazi ukuthi alubange ngaphi. NakaDamu, usuphenduke waba ngumama ongizalayo ngothando lwakho olungelamngcele. Ngiyabonga kakhulu, iNkosi iligcine. Athi engaqeda kuzwakale imkikilizo lokhwelo ebantwini kubizwe uThando othe ulenkondlo ayithola eqoqweni lezinkondlo likaZenzele M Nkomo esithi elithi Sigadla Ngoludala ekhuluma ngomama. UMbekezeli loKaren bathe sece eceleni kwezidwaba zikanina, inhliziyo zabo zimhlophe nke, balinde ukuzwa lenkondlo ezabaduduza. Asukume uThando ephethe ugwalo esandleni ayekuma phambi kwabantu, amehlo wonke amkhangele aselindele lukhulu. Ngiyabingelela kini lonke bakithi, angilakho okuthe ngicela ukulethula inkondlo eyabhalwa nguZenzele MM Nkomo ethi Umama, ifundeka kanje. Umama liqhawekazi, wakulahla ubaba wangalahli ithemba. Waba lamandla waguqula isimo. Babekhona ondaba kodwa awuzange ube lendaba. Wayibamba itshisa yapholela kuye. Wakha ikhaya lakho lelesizwe. Wawathwala amadwala emhlana. Ubungabuquthi ubuthongo. Ubunelwa yinjabulo mihla yonke. Ukhale ezimathonsi sikubuze kodwa ungasiphi impendulo. Uyabazi ubunzima lokwakha. Waxotshwa njengenja ekhaya, saxotshwa esikolo. Owethu ubaba wafa ehamba esithi singamavezandlebe. Uyimbokodo eyabhoda inhlupheko, uyisibonelo esihle esizweni, uliqhawekazi. Awuzange ube liqhalaqhala. Izolo bebethi indoda libhetshu lomziki kodwa lamhla wena ube yilo. Sikhulile nje nguwe, umninimuzi lo nguwe, umninisibaya lesiyana nguwe, lisibona sinje nje nguye. Masibanda ulesibindi qhawekazi, wadlula laboqhwayilahle, ubuwena bakho sibubonile, sibonga lolu hambo owaluhambayo, qhubeka uqhakaze, umama liqhawekazi. Aqede ukuhaya uThando, omama bonke bazwakale ngemikikizo, obaba balapha kabasela mathe. Le nkondlo ibalengisile sibili, eqinisweni abanengi kabalaso isibindi, bayafulathela abantwana bakhohlwe lokuthi bazala, ikakhulu nxa sebeqonyiwe. UMathuthu lithe mbo ikhanda emadolweni okomuntu okhulekayo, phela uyakhala. Nxa elokhu emkhangela emtshontsha uThando, uzibonela yena uqobo, akhumbule ukuthi kade esebabiza ngenunu abantwana laba, esethanda kakhulu okaNakaSibongiseni engazi ukuthi kayisuye wakhe. Uyazibuza ukuthi empelweni wayelowe ngubani, ulenhloni ngitsho lokukhangela abantu abalapha. UMaSibanda wesula inyembezi ebesezisehla kuye ngesikhathi uThando esenza inkondlo. UTholokuhle uselokhu ewa embambatha emhlane. Asukume uMduli akhulume esithi, Bazali, ngizwa ngilenhloni ngilapha. Lizizwele lani umfana olibeke caca iqiniso, uthe unina liqhawekazi. Uphinde wasekela inkulumo yakhe eyenze watsho lokho. Lingakuphika na madoda ebekutshiwo ngumfana? Madoda, asizinukeni amakhwapha, kusasa kuyizolo, kasifundeni ukuphathana kuhle njalo sicabange okwabantu abadala hatshi okwengane. Bomama lonke elilapha ngicela lifunde kuMaSibanda. Umama lo angimfakazeli kodwa ufakazelwa izenzo zakhe. Ubethethwe ngumnewethu kodwa waba yisiwula wamlahla. Utshilo umfana ukuthi unina wayelala engalele. Yebo, kuliqiniso. Wavuka wazithintitha wathi akukapheli ngaye lamhla wakhe umuzi ofanele ukuhlala umongameli. Lami ngigcwalisa amazwi kaThando ngisithi Madawu usebenzile futhi uliqhawekazi. Atsho uMduli qede. Abantu bashaya izandla labo bayakubona ukuthi uyilwile impi uMaSibanda wanqoba kungekho lula kunjalo. UMaMathe ufike ngemva kwesikhathi lapha wesaba lokusondela eduze kwaMaSibanda kodwa lokhu inwele zikaMaSibanda zitshaya emhlana ziyabonakala loba ebophe iqhiyana enhle okwamagama wazitshiya zisegcekeni. Uyatsho ngenhliziyo uMaMathe ukuthi nxa umcimbi uphela uzayaguqa kuMaSibanda acele uxolo kanye lomsebenzi loba ngowani. Asukume uTholokuhle ukuze laye abonge ngemva kwakhe kuzakhuluma uSobhuku laye ubesehlengezela inyembezi laye ubesehlengezela inyembezi azesule ekhuluma esithi yazi ngithintekile bathandekayo bengingazi ukuthi ngizasukuma ngithini kodwa ngihle ngathola okokutsho ngemva kwenkondlo kaThando. Masibanda, umntanakho uthi umbaxambili njengesixhokolo empilweni yabo. Ngalokho ukubiza ngeqhawekazi labo. Singabakomathuthu silenhloni ukuba kulumuzi ngoba nxa ngilonda impilo kaMasibanda uke wawathwala amadwala emahlombe omntanabantu. Okuphinda kungiqinise mina njengowesifazana yikuthi loba uSiwela engavuka engilahlile okwenyongo yenyathi angeke ngibone engathi sekuyikuphela kwempilo yami. Ngifundile ukuthi kumele ngivuke ngizithintithe ngiqhubeke ngempilo. Khangelani ukuthi uMaSibanda wenzeni. Phela lumuzi kufanele ube koBulawayo emasabhabha asemahatshula hatshi emaphandleni. MaSibanda uliqhawekazi langempela njengoba etshilo umntwana. Sengize ngicabanga ukuthi umnewethu mhlawumbe nguye wayekufakela umnyama ngoba usaselaye kawuzange wenze ezibukwayo kanje. Athi ese esiyaqeda uTholokuhle abanye sebelokhu bejeqeza uMathuthu. Inhlanzi esitshelwe ngamanzi kuye njalo impiko ayendiza ngazo zicuthiwe. Asukume uSobhuku aqale ngokukhweza amabhulugwe abe sesiya phambili awabhodise amehlo kubantu bonke qede asuse ngephimbo eliphezulu esithi Lizwe njani madoda nxa umfana esithi unina liqhawekazi elibamba mambande? Uthe unina wenza umsebenzi wakhe aphinde enze umsebenzi okumele ngabe wenziwa nguyise. Mina ngizwa ubuhlungu kakhulu ukuthathelwa ubudoda bethu ngumuntu ongayisuye ndoda futhi ongasoze wafa waba yindoda. Yebo, ngiyavuma izenzo zakhe zibuthethe ubudoda bethu vele. Bobaba, Asenzeni sizinuka amakhwapha njalo sikhuphule lamasokisi kukho konke. Abesifazana laba babuya ngamandla. Ngiyavuma sibili uMaSibanda ukuthi usithathele umsebenzi wethu wawenza kangcono kakhulu kulathi. Loba engaphiwa isikhundla sokuba ngusobhuku angeke ngale. Ukuhlupheka kwakho MaSibanda kwabonwa yindawo yonke le othatha wese bathu bazuza kokukhuluma ngawe. Asazi ukuthi lamuhla bazakhuluma besithini. Ube yisifundo esihle esizweni sakithi jikelele. UMathudu wayesethi uyakwembela kanti uyakuhlanyela. Lamuhla uqhakaze njengembali entwasa. Muhle uThixo ngifisa enze okuhle kubo bonke abomama abambuluzelwa ngamadoda esenza sengathi angonkulunkulu basemhlabeni. Uphetha uSobhuku abantu batshaye izandla kakhulu ahlabeke uMathuthu qede asukume la kade ehlezi khona aqonde kuSobhuku. Abakade bengambonanga engena sebemangele ukuthi kwenze njani ngaye. Afike aguqe enyaweni zikaSobhuku athi, mphathi wami, ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi ngathi nguwe ubaba wabantu abami. Ngaphinda ngathi angisoze ngiphinde ngilugxobe olwami unyawo kulindawo. Ngangingazenzi baba. Uthando lungumthakathi luyamvala umuntu. Mina ngibonile. Ngangiphandlwe libele lendlela elingavuthwayo. Ngiyazisola futhi ngizazisola ngize ngiyengena egodini lokufa. Abesifazana baxokozele kanye kanye besithi uyahlanya kungani vele wakhombisa esazi ukuthi ulomfazi. USobhuku abathulise umsindo langezandla abantu. Asukume uMathuthu ayeguqa phambi kukaMaSibanda loTholokuhle abakhangele ngamehlo asegcwele inyembezi akhulume esithi amaphutha ayenzeka madawu. Ngakona ngiyavuma ungixolele ngiyinja umthakathi oloya ngitsho libalele. Ungangibiza loba ngawaphi amagama amabi angifanele. Angizange ngama. Ukukuthanda yikuthi ngangiloyiwe kuphela. Umhlaba usungihlanekele, akuhlangani lutho ngitsho. Aqhubeke esekhangele ngakuTholokuhle uMathuthu esithi, Tholokuhle, mntakamama, wena esavundla sisu sinye, ngicela ungixolele mnawami. Wazama ukungibonisa kodwa ngaqinisa ikhanda. Ngicela ungixolele, uphinde ungixolisele kuMasibanda. Ngifundile ukuthi impilo ilivili. Atsho qede asule inyembezi sezimpopoza emehlweni akhe. Abantu sebethule zwi, sebeze bemdabukela uMathuthu. Ungabona indoda isikhala ize iphumisele, kuyabe sekukubi kakhulu empilweni. Bantu bami, ngiyazi ukuthi ngalifulathela ngalitshiya lihlupheka kakhulu. Amaphutha akhona emhlabeni lani lizahlangana lawo. Isifiso sami yikuthi lingafani lesiwula esiyimi. Angilangqondo, angiboni sikhona isidingo sokuthi lingibize ngobaba ngoba kakungifanelanga lokho. Thando mfana wami, Ngikuzwile usithi unyoko uliqhawekazi lelo. Liqiniso elimsulwa lelo. Ngilenhloni zokuba kulindawo bantwabami ngize ukuzexolisa kini ukuze ngife umoya wami ulokuthula. Ngiyabonga Masibanda qhawekazi. Isikhathi sonke lesi bengisithi ukhona wesilisa osuwathembisana laye onguye njalo okwakhela lumuzi kodwa ngiyabona khathesi ukuthi bengiphazamile. Ngingakhuluma kuze kuse ligcine lingasakholisanga idili lenu. Ngiyaxolisa kakhulu, lisale kuhle. Atsho lawo uMathuthu qede asukume abaphe isiphundu, abantwana basale sebekhala njengaye. Ngicela uzifake ezinyathelweni zethu baba, uzibuze ukuthi aluba kunguwe okulesi isimo ubuzamxolela yini uyihlo? Kubuza uThando esesula inyembezi ngesikipa sakhe esitsha asithengelwe ngunina eGoli. Achilibike uyise esezafika esangweni athi khwimilili. Mathuthu, usufunani ebantwaneni wababiza ngenunu? Yazi awuhloniphi umdala ungaka. Nginguwe bengizakwesaba lokuvula umlomo wami ngixolisa. Aphu, hamba uyekufa ngokuthula mani. Ungaze ufe kangisoze ngikhale ngoba kimi wafa kudala. Ithuna lakho selaze lamila izihlahla. Lapha kufana lokuthi ngizibonela isipoko kuphela. Uphahluka uMasibanda obelokhu ethule sonke lesi isikhathi efuthelene. Sibongiseni sisemcimbini omuhle lapha thina hatshi emfeni okukhalwa khona kokuphela. Uligazi lami sibili kodwa angifuni kukukhumbuza indlela engakuncenga ngayo wangichanasela ngezikhathi zakho. Ungaphi umakhelela wawugiya ngaye kungenela uTholokuhle. Konke elikutshoyo kungifanele. Ngimubi kakhulu futhi ngiyazazi bengithi kangixolise ukuze indlela zami zivuleke lapho engiya khona. Ubaba lomama kudala bengibiza emaphutshweni besithi sengihlupheke kakhulu emhlabeni, kungcono ngibuye kubo. Ngiyaxolisa bantwabami, ngiyazi ukuthi kangizange ngalibonisa uthando ngaphambilini kodwa eqinisweni ngilithanda ukwedlula konke. Thando, unakekele abanawakho, angibe isifundo esikhulu empilweni zenu bakwethu, ukuze lingalenzi iphutha elifana lelami. Atsho ngeliphansi uMathuthu okomuntu osezidela qede aphume isango, azidonse eqonda empumalanga, bamphelekezele ngamehlo aze ayesithela libabaza imhlola. Usesithethe isinqumo sokuyazibophela njalo lentambo ulayo esikhwameni sebhulugwe. Umzenzi kakhalelwa, kukhalelwa umenziwa bakithi. Umfowethu wazigwaza ngowakhe. Isalwa kutshelwa sinjani? Sibona ngomopho. Ehhe, kawuqhubeke umcimbi sikholise thina. Usitsho umduli ephakamisa ingilazi lenamunede enatha njalo kungamthinti ngitsho ukaMathuthu. Amadoda anjani kanti? Anjani amadoda? Umuntu akuhlukumeze aphinde aze kukhalela esithi ubelwayiwe. Indaba bethanda ukuqambela abathakathi amanga ngalindlela. Kumathuthu ngase ngibone ubaba lomama ngoba wangithatha ngiyintandane kodwa wangilaxasa okwefinyela. Wonke umuntu wesilisa ngiyamesaba lamuhla yikho ngaze ngakhetha ukuphila ngingedwa nje futhi kungilethela ukuthula emoyeni lokho. Akhulume yedwa uMaSibanda yize uthole ukudluna kadamu behlezi eceleni kwakhe bemlalela. Sithandwa, umnewethu yintsha yomuntu. Imtshaye ngempela impilo njalo sengimdabukela kodwa akukho okutheni ngingakwenza. Uligazi lami ngizamsiza ngemali ayekwakha okulidunjana enxiweni lwakhe. Kuwe kangifuni adlalele vele ngoba ngingamklinya aze afe. KunguTholokuhle eqinisa ubuso. Bantu abami, akubuyelwa muva kungemkhondo. Khohlwani ngokwenzakale izolo likhangele phambili. Yebo, usengabe ezenza odabukileyo ngoba ehluphekile uMathuthu kodwa lingamnineli kude okwempukane aze azibone sengathi akafanelwanga yikuphila. Engikutshoyo yikuthi msondeze eduze angaqhelani labantwabakhe kodwa wena uze ungamfaki ekhukhwini umqaphe ngeso lokhozi kuphela funa akuphinde esayizolo kulaya unakadamu. Lokho kangeke kwenzeke ngisifundile isifundo uMathuthu ungikhiphe wonke umuntu wesilisa kwempilo yami yonke. NguMaSibanda lowo efunga ethi angeke aphinde aqome futhi ngenxa kaMathuthu. Aphethe ngokunikina ikhanda ehleka uNakadamu uqhubeke uze uphele umcimbi bahambe emizini yabo abantu izisu zingomatukelana izimanga ezenziwe nguMathuthu zibe yindaba esegudwini. MaSibanda, ngiyazi ukuthi wawubona umngane kimi ungethemba ukhala kimi ngenze sengathi ngiyakuzwela mina ngiluma liphozisa ngiyitshaya emuva ngiyitshaye phambili ngiyaxolisa kakhulu ngalokho njengoba usazi ukuthi okulempondo akufihlwa emgodleni kwacina kuvelile ukuthi abantu abami ngabakamagwaza hatshi ukhama umagwaza wahle wangena phansi okwemswenya kankathani ngikhuluma nje impilo kayilula ngizecela umsebenzi loba ngowokuhlanzela impahla kuphela kangikhethi kutsho uMamathe eguqile ehawulisa. Mamathe, usuxolelwe loba ngingeke ngazi ukuthi khathesi awuseyilo elumaliphozisa yini. Sekuhlwile, uvakatshe futhi kusasa ntombi sizexoxa kabanzi. Ubuthongo sebungihlasele belulude usuku lwalamhla, kuphendula uMaSibanda ebobotheka, abonge uMamathe athembise ukubuya khona kusasa akubone ukuthi impela wayebuswa ngumona uMaSibanda ulenhliziyo enhle kakhulu kungomunye obezamxotsha aphindisele okubi ngokubi angagqizi qakala ngokutshiwo liBhayibhili elingcwele. Sekuhwalele kwelasendandula uMathuthu sevale amehlo wabopha lomlomo inyembezi zihlasele izihlathi lamuhla kodwa useyikhethile lindlela athi nxa eselungela ukugada isihlahla asikhethileyo aphazanyiswe nguthando obuye ekhefuzela nanko belokhu emdinga baba asikuphikanga thina singabantwabakho kodwa saphikwa nguwe kambe singaphika umuntu owasiletha emhlabeni yini Eqinisweni yikuthi sahlupheka. Umama waze wagqoka izicathulo zamenela. Ukuzibulala akusiso sisombululo. Ungabi ligwala lendoda. Njengoba usithi uyaxolisa kithi, siyakuxolela. Sesidinga ukuthi uzibonakalise ukuzisola kwakho ukuze siphinde sikwethembe njalo. Yebo, asisoze sikukholwe asoze sikukhohlwe kalula owasenza khona kodwa kuzamele lawe usebenze nzima. Ngizazama ukukhulumisana lomama nxa engenelisi ukukuxolela kumele uzwisise njalo uhloniphe imizwa lesinqumo sakhe. Kasihambe ekhaya. Awu Thando, ngiyabonga. Ngiyabonga amazwi akho mfana wami. Ngiyethemba, ngiyathembisa njalo ukuthi ngizazama okusemandleni ukwakha ubudlelwano engabubhidlisa ngezami izenzo. Kutsho lukhulu kimi lokhu ukuba khona kwakho lapha bese ngisithethe isinqumo sokuzibulala mfana wami. UnguMathuthu lowo esula inyembezi abuye adumele uThando emanga kwakuqala ngqa selokhu wamzalayo. Bathule zwi okwesikhatshana bese besuka besiya ekhaya. Yeyi, kunzima la. Ugwalo umama liqhawekazi. Sezigaya ngomunye umhlathi impilo siyake sifise ukuthi alubana iyenzeka njengoba sibhala kanje. Kodwa engikwaziyo ukuthi abanye bazafunda lukhulu khona lokhu, kubuye futhi kubaqondise indlela zokuphila, njalo futhi bengathathi izinqumo masinya ngezinto ezi-wrong. Ungathatha ukuthi uyakhangela uMasibanda uhambile wasebenza eGoli, sezephendukile ekhaya. Nxa uthi uyayibheka lento, nxa ekhuluma uthi uyesaba umuntu wesilisa kusukela walinyazwa uMathuthu. Kwabanye engahlukana le ndoda namhlanje, uyapholela kweyinye indoda ngakusasa. Kusiyafika i-period of umnyaka, uyabe sebatshintshe baba we-third, ngoba iqiniso asilalo thina abantu besilisa. Lami sengihambile, sengibonile, yebo angikakhuli kangako, kodwa sengibonile ukuthi iqiniso liyasilela kithi abantu besilisa. Thina nxa sesingafuqwa yinkanuko, sifune lokho esebe sikufuna kuwe, kodwa sikuvale ngothando, nawe ubone sengathi uyathandeka, kanti kuthandwa lento efunakalayo kuwe. Nxa lento yatholakala, kuphelile. Yikho uzithola umuntu esetshintshe amadoda abawu-8 ngomnyaka or abawu-10 ngomnyaka, ngoba abantu babuya ngenhloso zabo bezochaya chaya omama. Into le yenza ukuthi umuntu ongumama alimale kakhulu, alimale kakhulu, alimale kakhulu, ngoba uzobe lokhu elinyazwa ngulo, elinyazwa ngulwana, elinyazwa ngulwana, agcine nje impilo yakhe yonke nje ingasaqondakali ukuthi sima kanjani. Okhulumayo ngiphathisane umfana kaDube, umfana okhonze omama, amaqhawekazi kakhulu. Ngiyabonga.